Kuyasabeka la. Ungathuki kanti mfana. Yonke into izolunga. Vumani bo. Futha. Yo. Mani bo. Mani bo. Vuma mfana. Siyavuma. Ya ndodana unesiphiwo. Siphiwo. Yebo. Yeyi. Wena kuzomele uthole isikhwama ndodana. Sikhwama sani? Sikhwama sayihlo. Baba. Yebo ndodana. Nesikhwama. Ubaba nesikhwama. Wena kuzobe wena kuzomele ube inyanga noma isangoma. Mani Lenze ngizomele uqaphele amaphupho. Ngizomele uqaphele amaphupho ndodana. Bafa! Bafa! Siyagidisa ngoma yelele mama. Siyagidisa ngoma yelele mama. Oh siyagidisa ngoma. Siyagidisa ngoma. Siyagidisa ngoma yelele mama. Oh siyagidisa ngoma yelele. Oh siyagidisa ngoma yelele mama. Oh siyagidisa ngoma. Siyagidisa ngoma. Siyagidisa ngoma yelele mama. Siyagidisa ngoma yelele mama. Sagidi sangoma abhula amathwasa sifana njengezangoma sihaya sikhipha amaqiniso sipholisa amanxeba ngenkondlo siyaphilisa omakade bebona benkondlo. Bafo. We bafo. Bafo. Bafo wena ulele. Ngibhizi ngiyagudaguda ngiyastaveta ngiphupha izangoma sikhalakatela endaweni enzima kakhulu. Yazi eh we bafo I think le lento iyafana. Mina ngiphupha uma umana unginika iBhayibheli Ma obafo cha mina lento yamaphupho kofanele sithathe serious. Ngicabanga ukuthi akusizi ukuthi silo sisanganisa kakhulu wena bhuti. Ilento ukuthi silale emini yabo. Ngenzeka futhi silo siphupha izinto ezikanje ayikho into etheni ngalamaphupho lawo. Mina ngikhona into efanele siyenze ngalamaphupho lawo. A serious kakhulu. Mina into engakutshela yona bhuti ukuthi umuntu ahambe ayofesa sithole amatoho ngoba njengoba silale emini nje izona lezi zinto lezi. Wa. Mina ayingenalo. Ukufesa umqanso omude. Uyakuyento bese ngiphupha amasenti mina. Ngiphupha isikhwama. Ngoqala amabhizinisi ke manje mina. Ngoqala amabhizinisi ngukho. Yona unesikhathi sokudlala lento yakho kuhleli u-active. Oba. Yabona indaba nokusinokha kanjani engathi ngisemawa. Hayi bo. Sabe yike nokuthi ngivakashe abantwana. Idangane madoda. Awuke. Nakajakulewe. Into flash msha. Lalela nazi lalela. Awu bambihla mama la ngaphandle mfana. Bona bengazi. Kodwa ngoba wena. Taxi tax. Taxi tax. Enhlizini. Wethu manje. Manje malume njengoba ufikile la ufika isikhathi singanani? Yini wena? Awungifuni uphi kona ubhiya la? Hey. Ha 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 ha. Angeli kwami nga. Uzomuva into mhlawumbe ngathi sihlala kanjani? Hey hey hey, ngani dadewethu? Ishoni mangangifuni ngiphume ngihambe. Hayi no malume wena uyazazi ukuthi mama ufikile awusokazi uhambe wena. Hey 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 wena, hey wena. Uphi ubhiya wena? Yazi wena, yazi wena. Kwafuna vumu nomdade ukuthi sivele senze umhlabelo ngawe. Uyaphapha. Hayi ankele umoya phansi. Uyabona ankele la kusekhaya ankele. Umuzi kasibani wakho phela la. Umuntu Angifuna ukukhuluma kadadewethu impela. Angifuna ankele mina nawe. Dadewethu impela. Hayibo malume yazi njengoba u kuthi ngiyabona ngoba uyafika nawe ngiphupha uma lana. Inkinga yini? Hayi Inkinga udade lokhu. ngiphupha uma mnike ibhayibheli. Gaxa iBhayibheli akhele. Udadewethu namabhayibheli noma esahamba. Wena uyaphapha. Wena nje wena uyaphapha ngoba egcineni lokufika umalume usuyaphapha manje. Ngeke. Ngeke. Yini? Hey, hawu. Hey. Suzile. Uyaloya yini? Umuntu le ubheka inyawo, ubheka abasuzayo. Kuhle mani. Aha. Ngeke. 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 Yi awu. Yini kodwa? Ey ngeke uncle. Yazi uncle lana ngiphuphile uncle. Hey. Nyongo lento bafana. Ake ngichatheni. Kangitshela ngathi ake nidle imbiza bafana. Eh ngiserious. Hey. Uncle ngiphupha emahlathini izangoma kothini isikhwama. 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 Uyazi wena mshana udadewethu wayemuhle kunaloko kuyihlo. Oh. Ah, kanti nangala ecaleni likayihlo lo mkhulu wakho wayekhona ekuphatha phathi nokuthakatha nje kukhona phakathi bephatha izikhwama mapilo izikhwama kodwa imali le Yabo masukhuluma ikhwama mkhulu imali. Uncle ngizoba nemali. Uyazi ukuthini mfana ukuthini mfana ungafuna ngiyise emntwini ohlolayo. Umuntu. Akasichazele kabanzi ukuthi leli phupho lakho lichaza ukuthini wena. Wena mshana. Angakuzwa. Yabona ngoba kuyisebusuku manje okwamanje. Awukhohlwa abantu abasuzayo, iy'nyawo ey'nukayo, ulale. Ngeke phela uncle. Ngeke phela. Ayothola iy'ntombi bafana khona vusana nathi ebusuku la. Kodwa uncle Hayi lala wena, lala. Hayi suzile uncle. lala, hayi ingane le. Uncle. Hayi, Hayi lana kuyasabeka lana izinto ey'ntana ngaze ayisebenzise uzobheka into eyisebenzayo ukusabeka la mina ufuna usizo. Thula wena. Hey! Makhosi. Khulumani-ke inhlonhlo enkulu. Khulumani-ke abantu abadala. Kuthiwa qaphela amaphupho. Hayi, Kuthiwa qaphela amaphupho. hayi, hayi, hayi. Amaphupho. Hayi, yabona malume. Hayi, usekubekeni umalume ngale Uwakubeka umalume ngale nto le. Hayi, connection. Makhosi, makhosi. Yazini. Sukumani, hambani. Awu. Angathi ngibona ukuthi indaba engasebenzi yini abantu. Kakhohlwa. Khanyisa. Kakhohlwa, khanyisa madoda. Khishwe nemali yana. Hawu. Hayi. Sekuphelile njalo, sekuphelile sekufanele kukhanyiswe kwafilifili futhi. Hayi. Nje ngaze ngithembe phela umuntu akuzofuna ufuna imali. Yazini. Phuma. Hambani. Lo muntu wakho kumele ufuna imali. Hayi, engayenzanga lutho. Uyakhuluma na ubona into ey'khanyayo. Hayi. Malume, njengoba nilento njani? Phuma phi ekuseni kanjena? Yabo? Uncle, lo muntu uyakutshela mina besigquma nje besigquma ngentuthu straight. Uncle, laba bona abantu laba ngiyakutshela mina bawoshaya. Ha, bawoshaya kakhulu abantu abalapha. Hey, hey wena. Uwaze ngani amaphupho akho lo muntu? Uwaze ngani? Hayi, yabo yabo lo muntu lo uncle, yisheni, yisheni. Iskimu sakho lesi. Uyabo uyabo uyacacela lo muntu wena nawe ngihlangene. Nje, hlangene. Angikade ngihleli nawe la silele nawe. Ukhala ngeenyawo ezinukayo, ukhala ngomsuzo, ukudla. Wazobheda la wena. Ikhuluma ngani vele la? Kwenzakalani? Kahle wena. Kahle. Kodwa lo muntu ngiyakutshela mina. Uyabo kodwa uma sekhuluma ngale ntunjana ngesikhwama. Ngivele ngakubona ukuthi uringivan straight. Yabo ngizizwa ngi-devastated akani bekhuluma ukuthi manje mina ngizophatha isikhwama sethanga ngabona ukuthi ushaya ingcebo. Phela mina ngizobe ngitunyela-ke uncle to be honest with you manje. Mina ngiyakutshela ngiphatha imali. Tshela-ke. Hayi phela uncle mina ngikushaya-ke uncle ngizwe ngani. Hey, Bafuna ukukhuluma ngani ba? hey, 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 kahle wena. Uphamanga, ufuna umdade kunikeza amabhayibheli. Hayi ungiphiwe vele nje ngiyazi, vele awungiphiwe. Ah, isidomu sadade Nawe bantu. No, akayena mfuna phela umfowethu lo. Bafu, uyazi into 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 ekhona la. Akuthi uyabona lezi zinto lezi zethu esilodamana siphupha nje simatasatasa. Lana ke mfana sisukumele lawo maphupho ke mfana sophatha imali manje. Uyabona uzokhotha manje la ke mfana. Uzokhotha mfana silo sibathi kanje siphethe amasenti ha. Akayena akuthemede akayena. Damn it. Yobe eqhubeka ephupha amanga lo. Hello? Hello? Hey wena, umfonelelani? Ubuzothi umuntu uyafona ngihleli nabashana la. He? Ubuzothini? Hayi man, musilokhu ngijaha man. Ngithe wena, ngithe wena nginika isikhathi. Hayi man, musuke yazi into oyenzayo man. Hayi ungayenzi into oyenzayo. Malume, ukhuluma nobani? Hayi man, awungiyonyobela. Yini inkinga yakho? Hayi Lalela, lalela, lalela. Ungaphinde ufone. Don't call me. Me, I call you. Me, if I call not, you do same. Uyezwa? Uyezwa? Hayi man. Hey, hey. Damn it. Hayi man, ngithi ungafoni. Ewu. Hey, damn it man. Malume. Hey, hey. Kungabe ufonela mama visit. Eh, eh, Ngoba eh, eh, uma eh. ngishaya Awu, manje akukho nawe ukhona la. Because uhleli uhamba nabantu. Hey, hey, hey. Awukami wena. Nginenkinga enkulu kabi la mina. Hey, hayi. Eyidlula ukuthi Hayi, hey, hey, hey. Lalela-ke, into engiyizenza kuwena mfana iyodwa wena. Ngifuna ukuthi ungitshele ukuthi umfana unaso yini isipho, yebo noma cha. Ungalokho siya le nale nawe. Hey. Lalela lana, khehla lami. Ngifuna ukuthayimisa-ke manje. Gayi discipline ukuze ngelinye ilanga ungakhulumi Discipline. ucathi mina ngiyingane, angiyona ingane mina ngizwa. Angiyona ingane mina, ngukhokho vula oqo. Kushaya ngeshoba la emehlweni, akuhamba nami kudilikele la. Kujike, kukhuphuke kuze la kuphenduka uthuvu, ukhihlize uthuvu ngamakhala. Bheke kahle mina ngathi wasemampondweni mfana ngithi. Emampondweni. Emampondweni. Yikho nje ujabula ukusheshe kukhanyiswe kodwa ungazili ungasizi ngalutho kodwa kukhanya. Akazi lutho. Mana-ke ngikutshengisa ukuthi mina ngubani. Wena wenziwa yini wena? Uzenza umuntu onothando kubashana nomuntu ofuna ukubasiza ekubeni wena ufuna ukwenza umhlatshelo kulabafana. Wamemeza manje baba. Khulumela phansi, lalela baba. Awungisize mfowethu. Awungisize mntaka baba lalela. Ngingakunika phela nawe ugathi nawe mfowethu. Uzothola nawe. Bukela-ke mkhulu. Tshena lezi zinyawo zakho manje zikuphi ulift ijazi ligcwala umoya. Uzongcolisa isigodlo sami. Sisi. Siyagidisa ngoma yelele mama. Angizazi ingane. Usekhona ingane. Kumanje ngize ngihlanganise igama manje. Wena uzongitshela ukuthi izingane azikho manje. Ngaye ngakutshena kodwa ukuthi ukhelezwe. Angikutshenanga. Lalela. Khipha ingane kadadewethu wena. Apha apha mawena. Khipha. Yazi lapha endlini kufika endlini lele labafana bakho. Bebe bangishaya bangishaya. Kodwa nami khona omunye ozwile. Ngithi mangithi kwasho manje inkinga bawufola bafuna baningi kakhulu. Banqoba. Khipha ingane kadadewethu wena. Enye into kuze izinto izolunga ufuna uhlukane namanga. Kodwa nabo hambe bezwile nabo. Babaleka bathatha amawele. Ndoda kuzothanda ukuba nzima ngoba manje njengoba ngiqhubeka ngale sengihambe kakhulu kabi nale nto leyo nizongitshela ukuthi lezi ngane ayisekho and imali yami ngiyayifuna imali yami enye into hlukana namanga Hallo. Eh buka ke manje manje ngizokuthinta manje manje nje ngizokuthinta manje ima ima. Nkosi yami. Kuyibhotela kakhulu okunye nkosi yami. Ah, phela nkosi ngibuye nkosi umshana nami. Kaze udlile ngiyamazi phela. Kubuye kudlula uvonke lokhu. Hello. Yebo. Lalela lalela imali imali. Usubathathela manje bashana bami. Wazi kani ukuthi imuphi onohlanga enkanda nongenayo? Yini kwenzakaleni? Hayi, uzoyithola imali. Oh. Ngizobona imali uzoyithola. Noma ngidayisa umuzi kasisi lona noma ngiyawuqashisa. Oh eh, yawuthini yawuthini? Ngizokuthinta imali yakho isikhona. Ngizokuthinta imali yakho isikhona. Bye bye. Don't call me, me I call you. Hey, nasekuqaleni. Ehhe. Ngiqoqoma lona. Hlola ke. Ubani wena? Hayi. Umkhize baba. Khize. Yebo. Ile, ile. Hawu babila ungithembi mina kumzulu. Ile. Indololwane. Lena. Idolo. Lena kuyilokhu. Isihlekele. Isihlekele. Awungikhize wakaba. Awu khabazela ibuya benyathi. Zonke lezi. Ezinkosi ayiqini baba. Emali, uzibekwa yini? Ah baba, ey. Manje in my problem account. So ngabe ngifuna indawo yokuqasha la eThekwini ngoba mina ngiwakaZulu. Manje mangikunika leli. Uzokhokhela ngani ngoba awunamali nje. Hayi ayikhona malume imali. Mina ngidayisa imizi le komhlanga, ngidayisa izimoto. Imali yami nje makusa kusasa ekuseni isho phakathi ebhenki. Kuseni kusasa, kuseni kusasa malume. Yeah. Eh ma, uchaza nje kusasa ekuseni. Ungasa nje imali usunayo. Makusa malume imali izobe igcwele i-account. Azi mina. Eh, lalela phela uzodinga umbhede wakho la. Udinga amakhabethe akho. Udinga ifridge lakho. Nokuthi kwathina omkudla nto ngale ngikuthinte. Hayi khululeka. Manginobhiya wami la uphuzi. Uyangizwa? Hayi khululeka malume mina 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 nginamabhodlela ami. Ngizoyihlalela ngale. Hawu. Akho mhlawumbe ngifika phela endlini yakho nje uyangena Ah, ubheke malume, ukuthi usuqala unjani. ukusa. Ima, ima ngase ngithi ngasibo malume. Dadewethu wazala wena. Hayi. Ya indlu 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 baba. Awungitshele. Yini lo idla ekusuzisa kanje? Yeyi uyapressa twi tu twi tu tu kuze kuze umuntu asalali ngisho ukulala kahle le ndlini. Sishapha wathi marume. Lalela kukho umukhwana mlodo loyo. Usuke lapha manje uvimba imali lapha. Abi imali malume yakho mali la. Yakho mali lo ngikweleta yona. Lesi kuphele 2 days bangikhokheli yona. Hayi into yaziyo nje manje ufuka amaphuzu kanukayo. Ufunda ngawo. Malume lalela. Imali ifile izolo nje bangangithembisile. Ayikho lona. Silinde ukuthi i-reflect la efonini yabo meke ya-reflecta mina ngikunika yonke imali yakho. Ayikho ungomisa laba. Sibona mina ngomfoka Ngwane. Ngisuka ngala eDalton. Ngihambe ngifune izindlu eziqashisayo. Inkinga ayikho uma ufuna ukuzoqasha i-500 rand liqasha. Mali mali mali. Usukhipha u-200. Thula. Thula. Njengoba kufika abantu abasha ngijikela wena malume. Unayo imali. Malume, kunento engixakayo. Kunabantu abahleli mahhala lana. Thina sifuna izindlu, suphethe ucash. Lalela uzodinga ingane. Umbhede wakho, ikhabethe lakho, into zakho. Awukuthinti okulela fridge okwami. Ubhiya ungalingi ukuthi ubhiya laphayana ngizomthini. Ya, iphi Ifriji imali? livulwa umalume livulwa yimina sizwana. Imina mina ngenyalo ngenyalo. Ngingathini wena? Hawu malume savume. Ngathi wena uyithinta apha efrijini. Malume, Imina ngiyayibuka ovula elakho. Mabura, angithi mina ngisebenze i-Google i-international company. Lezi zinto mina bengizikhanda blind. Yabona wena Mabura lana udinga idirili ezongena lana then uthola i-cable tie. Do you know a cable tie? Yeah, you put the cable tie here. Malume, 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 awu awukhuzelele likwerekwere lakho malume. Uyabona lo muntu uyangiphazamisa. Into ezingiyenza. No answer no Hey, please hey, now. hey, hey. Hayi, hayi, Angizwa, hayi, angizwa la, angizwa la, angizwa la. Malume, lo- Wena awuyikhokhi irenti. That's the Wena story. ukhokha half half wena. Malume. Wena malume. ukhokho wena qobo. Siza mina ngeke. Mani bo. Hayi ke. Mashangana akho ke lawo. Hayi mina ngazi. Mashangana akho ke lawo. Malume kuthiwa vumi wena omdala. Hayi amashangana akhe lo. Hayi isiqashi lesi. Asinazi izindlu seyiphelile. Yo. Asaka. Wena ufuna labantu nawe futhi. Thaneni makhosi. Angisho lonto mina. Mani bo. Hayi angisho lonto mina. Hayi. Malume mina ngiyahamba. Hayi kahle. Ufika ufika ufika. Lalela. Umntwana nawe sekwena. Wena malume. Ngizile ngizokuqasha. Ngiyayibona le nto ofuna ukuyenza. Ngiyayibona yonke le nto eyenzakalayo. Ngicela ukuthi angiboniswe. Mani bo. Hayi angiyenzi lonto. Mani bo. Hayi ngiyenzi lonto mina. Hayi. Wena. Ngochisela kugayiwe. Usumshaya malume. Uzobona i-gender based violence le. Noma ufuna ngikubhulele. Hey, hey, phuma. Ufuna ngikutshengise yonke le nto. Malume kahle malume. Malume uzomlimaza. Ngithe ngiyabanjwa manje yona imaphani nani? Uzomlimaza. Asibambe wena malume. Bambe wena wena kuthiwa bambilanga. Oh, enye into futhi. Ngikufanisa. Uma ngilahlekela lapha etsimini yami. Malume yisera le. Kodwa ke Ngihlangane nawe. kube kuwukuthi uwe Hawu. uzolibamba nawe ningasona ngizwe. Nawe nathi ngibambeni nani? Malume, malume. Hey, usiyositshela abafana, usiyositshela abafana wena. Siyagidisa ngoma yelele mama. Siyagidisa ngoma yelele mama. Oh siyagidisa ngoma. Siyagidisa ngoma. Siyagidisa ngoma yelele mama. Oh siyagidisa ngoma yelele.